sayings. Hallelujah. Uma ekhuluma kanje uJesu, bavele baqhekeka. Abanye bathi, "Hayi, demon." Abanye bathi, "Hayi, ayikho leyo." Hallelujah. Ngenxa yokuthi athi bakhona nabanye engizobalanda. Amen. Bangene, ngibe umelusi wabo, babe somhlanti owodwa. Haleluya. Amen. Siyawubonga umusa kaNkulunkulu. Hayi, siyawubonga umusa kaNkulunkulu, ngoba nathi safumana i-access yokungena ngoJesu. Haleluya. This one flock is the church, made up of both Jews and non-Jews. Hayi, leyo kuyiveza kahle. Yeyi, yona le translation. T footnote ka-16. Yes, khawuyiphinde futhi. This one flock is the church, made up of both Jews and non-Jews. Haleluya, haleluya. Ya bazalwane, into esikuyo, uNkulunkulu udala into eyodwa because there is one gospel and there is one Lord Jesus Christ. There is one God, hallelujah, our heavenly Father. There is one baptism. Hallelujah. UNkulunkulu uyaunite, yeah, uyaunite, uya wenza union. Yes. Then there is one shepherd, Jesus Christ the Lord. Hallelujah. Amen. Hey, yeah. Kubona into igcwale ngaphakathi, ungakwazi ukuyichaza. Amen. I am the door. By me, if any man enter in, he shall be saved and shall go in and out and find pastures. Hallelujah. Mase ungene ngaphakathi, yonke provision you are in, uyayithola. Hallelujah. And lento idinga ukuthi le lizwi, uthi uPaul, ingqondo yethu iguqulwe, uyikholwe. Amen. Uyihlalise engqondweni yakho. Haleluya. Ubaba esathi ukuthi esibhedlela kuzawufika lapho kuthiwa izele ngubo yakho ulale and uzolala phansi. Sekunjalo already ke le. Njengoba nje esibhedlela ndinikwe only two Panados, one, two, kodwa bandisikile, uyayibona. Then yinto eseyikhona, baza kunika le nto nayo. Then kusho ukuthi thina abazali masizigqisheni izwi leNkosi. Amen. Uthi ngoba into ibuhlungu, uthi, "Ngiphilile." Amen. Ufide ingqondo yakho into epositive. Uthi ngoba ungenani, uthi, "Angisweli." Amen. Ngiphilile, nginakho konke, ngiyaphumelela, angiguli. Amen. Haleluya. Ngalamadlela uNkulunkulu akasingenise kuwo ngoJesu, ukuthi sizofumana into e-opposite ebesiyifumana ngaphandle. Ema engaphandle kunesa lento oyibonayo, ihlale engqondweni yakho, kodwa ngokungena kuJesu uguqula ingqondo, ukhulume njengabantu abangaphakathi. Amen. Ukuthi lapha uJesu wasithathela izono, asinasono, sikukulunga. Ube kukulunga, usuke empazameni, ube ungabi nasono, usuke usuka kwimistake. Yelona vangeli lento. Amen. Ukuthi ukhulume lokuthi anginasono, ngikukulunga kaNkulunkulu. Umuntu uzabamba laa nto akakubone uyenza, kodwa ngikulunga ngoba uhleli ulungisa ingqondo yakho. Amen. Haleluya. Inamandla ingqondo. Wayathi uthi naTB Joshua, no, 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 ubani le ndoda ethetha kakhulu yase-America, athi is the battle field ingqondo. Amen. Kusho ukuthi ingqondo kulapho yonke into isenzeka khona. Kudinga ukuthi wena ungene ngezwi leNkosi, ngoba ingqondo iguqulwa yizwi kuphela. Amen. Then uma ulikhuluma ukuthi I am inside, ndingene ngoJesu, ngihamba emadlelweni aluhlaza, ngiphile emadlelweni aluhlaza, angifi, anginasono, ngilinde irapture, uyabona. Lokho kube kukhuluma kwakho, kube i-lifestyle yakho. Amen. Yes. Ungakubekeli ukuthi okay, ndizoconfess ekuseni, ngizokwenza i-confession ekuseni, ngizokwenza i-declaration ekuseni. Every time ingqondo ifuna uyixelele okokoko okokoko ukuthi mina I am in the green pastures, I am inside, ngiyaxhamla emadlelweni aluhlaza. Amen. Haleluya. Amen. Inkosi yozuko inisikelele. Haleluya. Uthi and ndinabo, ndinezinye izimvu ekumele uba ngizilande. Uthi I must. Haleluya. Amen. Ndinyanzelekile. I don't have a choice because ngikhomandelwe kona lokho ukuthi njengoba ngiyisango makungene bonke.